after sesinikelile bese sibonge umnikelo angeke sabuya abazalwane siyobe sisidedela kuba umuntu esizobe ezengaphambili sizobe ngasazobuya after isibonge kuba abasumnikelo sobe sisuka kuye kuba umuntu esizobe ezengaphambili sijonge umgumbi. Amen. Oya magachuta Abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. I greet you all in Jesus' name. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nami ngibe ingxenye yale nkonzo namhlanje. I'm so thankful that I can be part of this service today. Okushithi nami ngamenya umama Mabuya Khulu. Mrs. Mabuya Khulu invited me. Esisebenza naye. We work together kwa IEB. at IEB.
esikhathini esiningi kuyaphela unyaka nawusiyomaka amaphepha kametriki kulala sihlangana khona kulala sahlangana khona wangintroduce kule nkonzo. We often meet when we, at the end of the year, we mark the papers together, and he introduced me to this church. Uphinde wangimema futhi wathi kulosuku namhlanje She also invited me for today. wathi kuzoba nale nkonzo la eDH William Hall. She told me about this service here at the church. Ngathi ke ngenhlanhla enkulu kwabhele ngumuntu ohlala khona la eSprite. I said, I'm so lucky that because I stay around Sprite, Noma kanjani ngizokwazi ukuthi ngibe khona surely I will be here. nami ngizodla ukudla kokuphefumulo That I can have the spiritual food kanye nabo bonke abazalwane. with all the brethren. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ayibusise. Thank you so much. God bless you.